Nginakhele isithombe ngokwakusenzakala ngonyaka ka-1960 uSomandla esehambile mhla ka-25 Disemba. Kwakubuhlungu madoda, abantu besiginqa phansi, kubuhlungu. Umthombo abebethembele kuwo abantu wawusewucimile, uSomandla esehambile. Bathi amadoda ehlisa izinyembezi, ingane ezincane zayekela ukumunya ngalolo suku. Abanye babeziginqa phansi. Kwakunzima kakhulu madoda, kwakubuhlungu. Ngikhumbula 2003 madoda, mhla ka-6 Disemba, uNkulunkulu esehambile ngesimo sesibili, ubuhlungu esabuzwa.